Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Ukuyiphupha inkomo isesangweni kukhona isidalwa esidinga ukungeniswa kulelo khaya osuku kulona kanti ukuyiphuphizela inkomo amawelo kusho inhlanhla enkulu ezayo. Ukuphupha ohujwa inkomo emnyama kusho ukuthi idlozi lakho liphenduliwe kusuke kubika idlozi eliphenduliwe. Ukuphupha inkomo ekuhuba ekukhipha ngamandla ikhipha ngaphandle kwekhaya lakho njengamandla amakhulu kusho ukuthi ke lungisa indaba yesibongo awusiyena noma kungenzeka ukuthi awusiyena walapho kulelo khaya. Ukuphupha ke zisegcikini kusho ukuthi zidalwa zingenile zingaphakathi ekhaya. Ukuphupha ke zihamba zigcwele nje egcikini noma ungena endlini kusho ukuthi ke izidalwa zidinga ukwenzelwa umsebenzi noma ke kudingeka indlu yazo uma nje inkomo ingena endlini. Ukuphupha zisibayeni kusho ukuthi izidalwa zingenile ekhaya. Ukuphupha zisentabeni izinkomo kusho ukuthi izidalwa zingaphandle azinakiwe. Ukuphupha umfula mhlawumbe uyibona ke semfuleni kusho ukuthi udinga ukuthi ugeze idala ingenise ekhaya. Ukuyiphupha isedibhini kusho inhlambuluko yezidalwa edingakalayo noma umsebenzi wokugezwa. Ukuphupha izinkomo zilwa kodwa zilwa zodwa lokho kusuke kusho inhlambuluko edingekayo kungenzeka ukuthi bangazidala. Ukuphupha ezibomvu wokazi ukuthi ke lapho ke idlozi lasekhaya komama lelo likumele bese zimnyama ke zivama ukumela idlozi lasekhaya kobaba. Uma unombuzo buza ku comment usubscribe na ku YouTube.